No, usuku le Valentine ngiyazi ukuthi lapha kwindoni bekuhlangene Yes, izithandani. Oh, it was beautiful weekend yethu sakha imshado bokukuhle kakhulu. Mshengu uyazi ukuthi actually I've decided ukuthi lento ngizoyenza every month. Ibe khona nje i-weekend lengiba khona nabantu ngingasabi uValentine ngoba lento yeValentine ingoba ngomhla ka14 angathi thina uthando silazi kanti nje uthando ngathi sibekelwe nesikhathi ukuthi sikhumbuzane kanti especially thina sabantu uthando lu everyday nje ngesikhathi uphekela umuntu wakho ukudla owazi ukuthi uyakuthanda iValentine leyo ngesikhathi umuntu wakho umenzela umoshela imoto yobona nje umtshela ukuthi uyamthanda everyday iValentine so empeleni kumele sibize ngegama kaValentine but ibize ngegama lamuntu wakho lelo uyabona ife umshengu nje umshengu day yabona naye umshengu uthi hey nomcebo day namhlanje sizama ukuyibheka nayo into yeValentine ngoba sikhuluma nawe namhlanje kunabantu abaxatsheniswe yiyo yes iValentine ngoba kuvele kube nama-expectations yep ngeshwa-ke futhi elikhulu kuvamise ukuthi idonse kancane ibe ngapha angathi yenzelwe ukuthi ibe eyabantu besifazane kodwa phela neBhayibheli liyasho ukuthi indoda thanda umuntu wesifazane yena ahloniphe kufike kube ibirthday yenu le ekuseza i-Women's Day phinde kuze i-Mother's Day kuze ne-birthday kodwa-ke khona into engeke ngithi abantu besilisa mhlawumbe kuyofanele bake bathi uyibuyise sakhe ngehlo elijulile yabona lento yenu yalapha kwi-Labour yini i-Labour manje leyawodi leyana kusukeni olanda khona iy'ngane ziyalandwa uyabona bangathi abantu besilisa beke bazi ithuba behlisa imoya bahambe bake baye khona bayobona yabona khona okufike esefole phansi omunye wakushona le Nkosi ebambe isinqa elememeza unesi wenesi drama nje khona iningi khona futhi masujula ufike ubone yabona kuphakathi kokufa nokuphila ubuhlungu bakhona njalo uphakathi nokufa nokuphila badlula kuleso simo yes ngoba bezokhulisa isibongo sakho futhi-ke okunye wakhona yabona khona lento ethi ufike uyitshele ngokuziboka kwakho yabona masekuleza leyawo usho wena umuntu wesilisa cha nje wena uwesifazane yabo kukhona lezinto oyibona nje kukhona yabo khona lento ethi amahloni obhekana nayo yabona ihlanzo obhekana nayo ngoba nale gown uyigqokile noma ngakuthiwa yini kuvela ungabusazi ilalela ubuhlungu obulapha yaphela enye into lapho uzikhohla kwawena uma sekunobuhlungu akulungile yes okay asokhuluma ngayo kodwa sikhuluma kakhulu sifuna ukuthinta le yeValentine yes sitholeke i-voice note eqhamuka kumlaleli yes ekhuluma ngayo njalo le ngikhuluma ngayo yes ngila semoya all right cela ngivulela ngamadoda sibaningi ngiyazi ngikhulumela wonke umuntu kodwa nje ngizokhulumela labo abambalwa nami in my surroundings sinenkinga emakhaya ethu sometimes ukuthi labo esithandana nabo esisebudlelwaneni nabo abasilekeleli uthola ukuthi unomuzi uyawukhokhela unemoto uyayikhokhela unezingane uyayikhokhela kuyadliwa la ekhaya nama-rates iseThekwini kakhona emakhaya kunama-rates kuyagqokwa kunodatha o-Wi-Fi endlini indoda ikhokha yodwa yonke into ngisho umuntu wesifazane enayo imali kodwa akayikhiphi eyakhe uhlala ngaso sonke isikhathi kudiphendela ukuthi indoda iyona ezokondla unkosikazi angazi noma Dr. Mthembu ama-relationship kumele ahambe kanjalo ngazi ukuthi kuyalekelelwana
kodwa nje i-majority I'm not saying wonke umuntu wesifazane, kodwa nje i-majority abantu besifazane bambalwa abakwazi ukulekelela upartner wabo financial. Uyabona nje kuza i-Valentine's manje. I can tell you Dr. Mthembu ukuthi i-majority abantu besifazane yazi ukuthi umuntu wesilisa okumele a-entertain noma enze something nge-Valentine. Akubi i-vice versa. Ngiyacela-ke Dr. Mthembu le topic ukuyibheke, it's either kwi-podcast yakho noma iku-Ukhozi FM. Ke sikulalele nje ke sikuzwe ukuthi uthini. Ngiyojabula kakhulu ngo-Anonymous. Ngiyokulalela, ngiyazi uzoposta usho ukuthi uzoyi-addressa ngakuphi, ngizokulandela. Ngiyabonga. Nanokuthi kokugcina, hayi ngeke. Into kwesisikhathi mengiyibukela, once indoda yathwala yonke into ekhaya, iyaqala iluze i-interest. Nenduku engabe isavuka, isivuka emnyango. Ivuka emnyango. Ngoba ekhaya there's so much responsibilities ekhaya. Wow. Abhekene nawe. Kanti le ngaphandle akho ma responsibilities abhekene nawe. Ngiyacela Dr. Mthembu ukuyibheke. Ngiyabonga kakhulu. Wow. Okay. All right. Bathi ke la ngaphandle khona ondoda master. Yeah, mhlawumbe ngibingelela ngizange ngibikelele kubaleli ngivele ngayihlokoloza nje ngangena. Ngibingelela abaleleli bethu emakhaya Mshengu, abaleleli bokhozi abahle. Ngibingelele nezithandwa zami ngi-live ku-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu na ku-TikTok futhi we-Medilution. Hey, wayibeka. Siyabonga bhuti, siyabonga kakhulu. Ngokuthi uveleleke ngento mhlambe abantu besilisa abaningi esibona ngezi-status zabo nje ngo-Valentine, thola bethi u-Valentine okunuka yini. Kanti mhlambe iyonto ufuna sikhulume ngako ukuthi yini le ngo-Valentine nalolu suku lolu oligcina selihlala kabuhlungu kubantu besilisa. Uyazi Mshengu umbuzo wakhe mningi, kukhona lokhu kokuthi bona bathwele kakhulu kodwa kube khona lokho kokuthi kunokuba one sided ekhaya, kube one sided nangothando. And okugcina akushilo ukuthi ngenxa yalobo one sided ugcina sune stress le endlini, usuphumela ngaphandle, sobonakala ngathi kumnandi kakhulu ngaphandle kanti la usindwa izimo ezikhona ngaphakathi. All right. So and akakhali futhi ubhuti ngokuthi kufanele athenge imbali nama roses nama chocolate, akakhali ngalokho. Ukhala ngokuthi akufane phela. Okay, angithi mengikuthengele imbali ngoba uyazithanda imbala, ngikuthengele ikhotha yabhiya mina if ukuthi uyangazi ukuthi mina ngithanda ubhiya. Okay, angabe angathi uthando lo one sided nale ekhaya, angabe angathi yonke into yenziwa yimina. Now Mshengu lento singayibuka nje angathi ukhuluma ngaye, but lento it's got to do ne society futhi umphakathi wethu, ngoba abantu besilisa bakhula bazi ukuthi i-responsibility yakhe yokuthi umuzi ikhaya yonke into ekhaya, ngoba ngiyindoda ngokuthi ngikhokhela ingane zami, ngithenga ukudla lekhaya, nonkosikazi wami mhlamba kangasebenzi mina ngiyiprovider. So umphakathi wenza leyo nto ukuthi uwena kumele ube responsible umuntu wesilisa financially. Kanti at the same time bagcina ngokwemizwa, kugcina kuba ngathi ekwemizwa yomuntu wesilisa igcine ngasanakiwe ukuthi imizwa yakhe injani. Imizwa yakhe injani njengoba kumele asebenze kangaka asupporte. Imizwa yakhe injani if kuukuthi akasakwazi ukuzigcina lezi zinto aziyo ukuthi kumele zenzeke. Imizwa yakhe injani? Isimo futhi somnotho esibhekene naso eNingizimu Afrika Dokotela. Amanye ama-problems noma ezinye inkinga umuntu aseke wayithola ziqhamuka kubantu ngaphandle kwale voice note. Enye izinkinga eziqala shado wakuphume kanjani, ube kuliphi izinga, uhlela kodwa hayi ngemali. Yes, ngezifiso.
bese imali iqhamuke ngapha Yes. singene ekweletini. Mm. Enyangeni yabo inyanga yokuqala nje singenile emshadweni. Emva komcimbi sowudlulile. Sesibhekene Izikweleti manje. Umcimbi womshado. Bese sibhekana ke nendleko zokuphila ke manje. Yes. Kumuzi wethu kufanele sibe nomuzi wethu. Kumuzi wethu nezingane ukuthi sifunda kuphi na yonke into. Lolo hambo lulodwa. Yes. Liyaqala ke ngoba kwesinye isikhathi khona ezinye izinto ezihambe nama background. Yabona? Uma uzohlangana nami kanti vele umama's boy ungakafika empilweni yami angikujwayelanga nokuthenga isinkwa yabona so mase sihlangana vele kwesinye mhlawumbe uzoqala ungifundiseke ukuthi hayibo kuyakhoswa uyabudgeta ungiqala ungifaka ezweni elisha ebekade ngingalijwayelanga into efanayo ke versa ngoba nangapha kwabesilisa uzothola uhlangana nomama's boy ngapha kwesifazana uthola ukuthi uhlangana nomunye spoiliwe futhi ekhaya obengenzile ukuthi yize asebenza imali yakhe imali yakhe mase efika la kwakho asongele isandla nje akubuke uziyongena yena ukhomba iqualify ingane ziyongena khona ukuthi sizongena ngothoko yini lapha ya ikona kubalekile ke Mshengu ukuthi akukhulunywe kusaqalwa nje ngeenkinga zemali ongesimo rather semali singakazi sibe inkinga okay but futhi kukhulunywe ngoqiniso ngabe umuntu akhona umuntu uzothi hayi ngizokwazi mina ukuprovide yeke umsebenzi wena uhlala ekhaya akukhulunywe ngempela kakhulukazi manje ngoba njengobusho nje isimo somnotho manje asisafani nakudala okay so nesimo somnotho sesenza ukuthi nayo lo wesifazane kumele asebenze manje ilapho ke songena khona futhi nezinto umuntu wesifazane nomunye uzothi if kuukuthi mina nami ngiyasebenza nawe uyasebenza asisherishe nezinto ke le ekhaya yake asisherishe ama responsibility nami ngoba phela ngiyakhokha nawe ngisizeke nawe ngemsebenzi yami yokuthi ngumuntu wesifazane ngoba nami ngiyakusiza ekuthenini ukhokhe izinto ezithize le ekhaya omunye athi umuntu wesifazane yazi abantu besilisa abanye ba-expect ukuthi babe nomuntu wesifazane onjengokudala obuzomhlonipha enze yonke into kodwa be-expect ukuthi lo muntu wesifazane akhokhe kodwa ebe-expect ukuthi kamenzele zonke lezi zinto ezazenziwa kudala kodwa manje naye sokumele akhiphe imali akhokhe so kugcina sekunaleyo imbalance ukuthi ngoba nami ngiyasebenza nawe uyasebenza kube u50-50 emalini but also nakuma responsibilities kungabi khona into ozothi eyomuntu wesifazane umuntu wesifazane kuphela owenza lento okay omunye athi ukuthi uselapho nje doctor ukhonto engeke ngibone ukuthi mhlambe futhi ngazi noma mhlambe singayibukisi ngehlo elijulile wena ngikhuluma lokho ngoba ngiyazi ukuthi uzoyazi le ngoba uyawubhekane ikakhulukazi nomsebenzi wokumanager indoni village indoni village ifuna ukuthi uqonde kuqala ukuthi kunalento kufanele ube ne-maintenance team ukuze ihlale inhle kanjena kufanele ube ne-maintenance team abantu abanquma utshani yonke leyo nto nema roles and responsibility ikhaya ke linezinto ezimbili kunaloku kumaintaina kwalo ekhaya ukuze libukeke lihle uma unje ngaphandle ulubukele lihle umsebenzi kababa ukuthi igceke linjani ucingo lunjani amanzi ayasebenza ugesi nezonke ezinto and lezo zinto sidinga ukuthi kufanele ngizazi okwentende yesandla ukuthi ngiqasha abantu babe khona na yonke into akumele ngize ngikhunjuzwe wena ukuthi nepipe eliqhumile likhona ekhaya konke lokho kudinga ingeke bese ngingena endlini sekuwena la ungena khona uwe okumanager lezo zinto njengalezo uanti ongaphakathi ozolekelelayo ozosiza kuma functions akho sengiyangenelela ke kunye mangifika ngaphakathi ukuthi engathi kuthanda kuba kuningana la ake ngikubambe futhi lokho kuyingxenye kanje ngikubambe lokho kuyingxenye kanje le yokuthi ngoba nakho lemisebenzi yethu siyihlukanisene isho ukuthi ekugcineni kuyo yonke lento imanager kungaba yimi kodwa uma kuziwa ekuhlukaniseleni ukuthi ama responsibilities siyakwazi ukuhlukaniselana uma sikwazi ukukhuluma kahle sure ikona ke kufanele ukuthi kukhulunywe whether kuyahlukaniswa ngoba phela uyabona lo umlaleli ofoni ukhala ngokuthi yena wenza yonke into yabona
So ngizama ukuchaza ukuthi laba abanye abantu besifazane yini naso ngabe bayicabanga, okay? Omunye athi ngoba uwena inhloko yekhanda lekhaya yenza yonke into ke phela ngoba uwena indoda lekhaya, whether nami ngiyasebenza but imali yami akube yami. Lo wesilisa akhale ngokuthi ngizizwa mina manje angathi ngi-ATM ehambayo ngoba mina ngiyasupply nje kodwa mina angikutholi mhlamba angitholi, angilalelwa, angihlonishwa lekhaya, ngisitholi isidima sami njengendoda, anginakwa ngendlela, kodwa nje kuphela kumele mina ngile ngidishile ngoba if uzosizwa isikhalazo sakhe uba ubhuti lade efonela akakhali ngento akumena yenzayo, ukhala ngokuthi yena okubuyela kuyena yini, whether lokho okubuyela kuyena ukuthi nawe phela awuke ubone ukuthi khona uthwele endaweni ezithize nawe ubuye umsize, okay? But also nokumtusa nje nokuthi uyabona umuntu wesilisa uma uzokwazi ukuthi into uma uyenzile umbonise ukuthi uyenzile even if eyenze yena, uyabona, appreciation nokurecognize uthi nje uyazi ukuthi ngiyabonga baba ekhaya ukuthi usiphethe kahle lekhaya nezingane zalekhaya, ngihleli kahle, uyabona nalapho uyena osenze yonke into, but kwakona lokho ukuthi uyakwazi nokumtusa ukuthi lento ayenzayo uyayibona, or mhlambe ube specific ukuthi ngibonile kule nyanga bokubukhuni kodwa ukwazile nanokuthi ukhokhele izingane esikoleni, ukhokhele nogesi, ngiyabonga kakhulu ngiyakuhlonipha ngalokho. Uyabona uzothi noma eyenza lento uthola ukuthi at least unayo lento ukuthi yes ngenza responsibility yami and ngisizwa yinto yami, ngoba akumele umuntu wesilisa azibona ngathi lokho akwenzayo lekhaya sokuyijoko lakhe, akube yinto ayenza nayo as uthando ngoba ethanda, okay? Uyabona futhi dokotela enye futhi edala inkinga nedala ingcindezi kumadoda nale yokustreshwa kwezinto ezizidingo, kuba nje konke lokho kula kusamethweni konke lokho kula ngokwazi amandla ayo indoda, sure, kodwa futhi boom sekunokusha kunenwele ozifunayo, usukweleta ubani imali engango 10,000 nje esikhaleni, yabona, uhamba ngemoto, uthathe yami imoto, yes, ibuye ilight isikhanya ilight upetrol uphelile isingcolile futhi, yabo nje uhambe nayo awuzange kufike kuwe njengoba uyithathile wahamba wakwamthembu igeze uyigcwalise, ayibuye phela isino petrol, yes, uvele uphinde wayishiya kanjalo, yes, ngiyithatheke awukwazi nokubona ukuthi engazi ukuthi kuyambhedela kumsheke amathaya emoto yakhe asedinga ukushintshwa upetrol, mhlawumbe ake ngimbuze wena uyofika kodwa eThekwini ngoba ngibona ukuthi petrol emoto yakho engathi kunjani. Lezo zimo njengalezo awuqhamuke nawo wena, usethwele yedwa kulezi. Yeah, but-ke naye akakhulume ngoba uyakubona lokho okuthwala kwakhe sokusho ukuthini-ke manje kubudlelwane bethu, lokho okuthwala kwakhe sokusho ukuthi usene-stress-ke namanje. Khumbula-ke ukuthi kumuntu wesilisa i-stress sakhe asishaye nje ukuthi into azoyicabanga kodwa sishaya umzimba wakhe wonke, sishaya ekameleni, sishaya ukuzithemba kwakhe, sishaya indlela azibona izindoda, okay? Ngoba one of the things i-stress esiyenzayo kuyena sizonyusa lama chemicals omzimba lawa e-stress azomenza ukuthi either ufuna ukuthi alwe, umbone nodlame njalo elwa kanti usenziwe ilama chemicals hayi ngoba elwa nawe but usenziwa ukuthi uyasindwa yena izimo ezikhona lana akaziboni appreciatewa ethandwa, uzibona angathi ulethelile nje ulethelile, okay? And ulwa nje at the same time ufuna ukubaleka noku-escape kulento ukuthi angathi ngangaba khona kule situation ke ngishaya umoya, and lokho kushaya umoya ilapho esegcina khona esethola omunye umuntu eceleni. Lo muntu amtholayo eceleni akugona ngoba engamfuni, lo akugona futhi ngoba engcono lo muntu amthola eceleni, is because lo muntu amtholayo lapha eceleni ayikho pressure khona ukwazi ukuthi akabe uyena kungabi khona into ezomkhulumisa ngento zemali nama-bills angakhokhile nezingane zesikole, azikho indaba ezithize la ukwazi ukuthi akabe free, ingekho yonke leli joko leli elikhona ekhaya. So kugcina kuba ngathi manje
nayo induku iyavuka ngaphandle kanti ayivuke ekhaya kanti konke lokho kubangwa yini kubangwa the fact ukuthi kune pressure le ekhaya kubangwa ukuthi le ekhaya kunama expectations ukuthi kumele kanti ngaphandle awekho lo ma expectations so ngaphandle ugcina ezizwa ephephile ngokomoya wakhe more than ezizwa ephephile lendlini mase gcina nenduku isiyavuka ke ngaphandle kanti akubona ngoba ethanda ngaphandle kanti ngoba imizwa yakhe izizwa ikhulekile. Khumbula ke Mshengu sike sikhulume ngokukhuleka kwemizwa ukuthi kumuntu wesilisa kuzivuke induku dingakala ukuthi imizwa ikhululeke ngoba ngesikhathi imizwa yakhe ikhululeka nemithambo yegazi iyakhululeka ngesikhathi ikhululeka imithambo yegazi negazi likwazi ukugijima liyongena libe liningi kuyona induku mase iyavuka kanti ukuthi imithambo yegazi iqansile yama yaqina then igazi alisangeni ngoba siya block mase induku vele ithi kade izovuka masiyawa kanti ayiwiswa ukuthi ayisebenzi induku iwiswa yini ukuthi lo muntu kune stress kunento emgcinezelile kuyena ngaphakathi. Kona-ke mlaleli Ukhozi FM sikunikeze shintshe indlela obikuyona ke ngathi ulayini wakho awukho kahle. Gibela phezu kwendlu. Nakho. Abasimoza. Asikuzo enqamalala. Uyaphela khona ngize ngapha. Ukhozi sawona. Usokhozi ensawona? Kunjani futhi? Sikhona. Umuntu wakho mawumthanda nje ngenzela yonke into umthela nama-flyers yabo ye-Valentine. Yes. So yena bese engakuthengeli yena usuke enziwa yini ngempela bakho. Okay, kulungile. Okay. Uzophendula emoyeni udokotela. Next. Yes baba. Fihle igama lakho kulungile. Fihle igama lakho ukwenzela ukuvikela umuntu wakho. Danke bhuti. Sokhoze nisabona. Sokhoze nisabona. Okay, thatha umudla. Ukhozi sabona? Sikhona thina bhuti kunjani? Nazar. Yebo khona. Yes, siyabonga baba. Kulungile. Asithathe ukudla Ukhozi sawubona. Sokhoze nisabona? Okay, ubalekile la. Ukhozi sawubona? Sokhoze nisabona? Kunjani? Siphilile. Yes baby. Yeah. Uyamuzwa mina umlaleli wami uyacomplain engingakunothisa nje kokuqala kunale communication abangenayo yazi ukuthi mina nginabantu ababili nje abanale nkinga ubaba uyacomplain ukuthi mina ngenza yonke into la ekhaya umama uyacomplain ukuthi imali yami iyaphela kodwa ubaba akaboni ubaba ufuna i-sandwich e-right cheese polony patties muesli uyabona ufuna zonke lezi zinto ezi-right i-fruits ubaba uthenga igrosa umama uthenga lezi zinto eseyithengile igrosa ama-spice akawabali kodwa lo boiled akamfuni abake ba-communicate nje abantu emshadweni ayikho into emnandi njengokuxoxa uma ngabe nikhuluma ukuthi-ke ma nayo imali yami baba nayo imali yami nje aba-communicate inkinga yabo enkulu nje yileyo ngiyabonga. Siyabonga mama.
uyayizwa ke le dokotela le yokuthi abantu baxoxe umuntu angawadlala amakhadi yabo abadlali esifubeni wabambele esifubeni. Uyazi khona abantu othola ukuthi udokotela bazi kahle ukuthi imali yabo beyihlanganisile imalini kunomuntu oyedwa oyivezayo eyakhe imali naye uhamba buya kube khona lesekodla khona ukuze ngikwazi ukuphepha ngoba manje ngayikhipha yonke uzothi akuphele yami kuqala hayi ivele iphela ayithi iphela akalinde izophela nje misiphelile futhi omne ame alinde wena. Kodwa kwesinye isikhathi lokho futhi kuyi-control ufuna ukuthi umunye umuntu umcontrole ukuthi wenze sure ukuthi imali yakhe uyayazi ukuthi iyaphi kuze engazenzi ezinye izinto eziseceleni okay kungaba yi-control kodwa futhi kungaba kakhulukazi if uthola ukuthi umuntu wesilisa lo wesifazane uhola more than umuntu wesilisa uthola ukuthi useyazi lo uyambona ukuthi uyi-manager uyi-deputy manager usho ukuthi uhola ngaphezulu so already mina ngumuntu wesilisa senginako ukuzinyeza ngokuthi lo muntu ngiyambona ukuthi uhola ngaphezulu kwami so angifisi ukumbonisa ngoba kwakona lokho so ngigcina mina ngiyazinyeza or already ngimbona ngathi njengoba edelela nje ingoba mina ungibona ngathi ngisebenza umsebenzi omncane nginowakhe so manje if ngizomtshela ukuthi kanti mina ngihola imali engaka kuzokwenza kube worse leyo nto kanti akulona iqiniso lelo. Kuhle Mshengu ukuthi if kuukuthi seniyakha nobabili nalomuntu akusho ukuthi if mina ngihola u10,000 wena uhola u5,000 akusho ukuthi sithi umuntu nomuntu akakhiphe yonke imali yakhe ayifake lana asivumelane ngokwazi ukuthi wena uhola u5,000 mina ngihola u10,000 alright if sithi izidingo zale ekhaya zile mali engaka okusho ukuthi wena nawe khipha ingxenye yami ngikhipha ingxenye kodwa if ngiyabona ukuthi mina ngihola kakhulu kunawe akube ukuthi ngizokhipha if sithi yavumelana thina ukuthi le khaya imali zale khaya u50% weholo so kusho ukuthi wena uhola u5,000 uzokhipha u2.5 mina mengihola u10,000 ngizokhipha u5,000 ngoba ngikhipha uhalf weholo lami towards ukuthi sizokwakha lento esiyakhayo sobabili. Uyazi ukuthi inkinga zemali izona ezigcina siqabanisa kakhulu you know kubudlelwane ngoba njengoba umama lwade efonile esho bagcina abantu sebebambelana igqubu khona lendlini and manje igqubu kulilodwa ke licabanisa noma ungakhulumile ngoba nje igqubu already nizobokana ngalelaliso leliyana uzothi noma ukhuluma wenza into sokunokuhlebana nje khona lendlini ninobabili ngale kwaloko ke maseni nobabili ke ayisekho leyanto ukuthi uzizwa uphephile kulomuntu awuziboni futhi ukuthi lo muntu ufo wena ngoba angase kunalento phakathi kwenu manje imali kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngampela akukona ngoba lo munye ebukisa ngemali yakhe wena ozitshela ukuthi ngenxa yokuthi unemali ngaphezulu kwami kusho ukuthi ungibukela phansi kanti akusona isimo esinjalo okay so ukukhulumisana ngayo imali ibaleke kakhulu Mshengu ukuthi sikhulumisane ngokuthi malini imali engayi-afforda mina towards le khaya and sikhulume futhi if nami ukuthi ngiyasindwa okay ahlale phansi besikhuluma ngiyazibona manje ukuthi ngiyasindwa yini into efair okay engakwazi ukuthi ngiyikhiphe mina towards lo budlelwane bethu okay and yini wena ongayikhokha uyabona konke kodwa akazi nokwazi ukuthi ingane zikhokha malini esikoleni wazi ukuthi ukhokhela izingane esikoleni njena iyona izinto ezigcina sezibanga ingxabano leyo okay but kulo ogcine sekhokha Mshengu let's say ukuthi whether wesifazane or wesilisa alright kulo ogcine sekhokha kuhle ukuthi wena obonayo ukuthi lo muntu wenza extra kulomshado wethu or kulobudlelwane mutshele mazise mbonise ukuthi wena uyabona ukuthi lento ayenzayo wenza more and mbonise futhi ukuthi uyathanda ukuthi enze more mtshela ukuthi uyamhlonipha ngokuthi wenza more so kwesisikhathi omunye umuntu usuke enganayo iwari yokuthi wenza more kodwa usuke ebona ngathi upartner wakhe aka appreciate ukuthi mina ngiyasebenza kangaka and ngiyenza so ukwazi ukuappreciate umuntu wakho into enkulu kakhulu leyo Mshengu
ngoba leyo appreciation igcina siyofika nanasekameleni. Okay, ngoba lokuthi nihloniphana kanjani ngokwemali nini nobabili kugcina futhi sokunomthelelo ekameleni ukuthi nihloniphana kanjani nakhona. Uthola omunye umuntu esethi ufuna ukuba ngaphezulu ngoba uyangigibela nje njengendoda ngoba ehola ngaphezulu, kanti akukho nalapho, but because anikhulumisene ngento okuyiyona eyinxeba okuyimali kugcina manje sokudlulela nakhona-ke futhi nasekameleni. Okay, so nakhona part of ukukhulumisana ukuthi nakhona ekameleni yithi noma nikhulumisana umuntu wakho, ngoba yazi kakhulukazi if kuwukuthi umuntu wesilisa and uyambona ukuthi uyastrugglisha ngemali already, nje lokho kustrugglisha izokwenza ukuthi ichemical yakhe yesilisa lokuthiwa i-testosterone isiyehla ngenxa yale stress. So nasekameleni uzogcina engasaperformi kahle, okay, ngenxa yokuthi nama-chemicals omzimba wakhe obudoda bakhe kwehliswe yini i-stress. Musa-ke wena ukuthi ucomplaina ngento angazikhokhelile emini, ebusuku ucomplaina ngenduku yakhe engavukanga, ngoba lokho sukuya-eda futhi kwi-stress. Okay, but worst of all ungacomplaini ngenduku yakhe ngesikhathi leso. Baningi abantu besilisa ngabeza kumina sebenenkinga ethi ngindlela vele akukhulume nami uma induku yami ingasebenzi, ivele ingilulaze ingiqede tu. So kale isikhala ukuthi uzomtshela nini lo muntu, and kufanele wazi ukuthi if upartner wakho induku ingavuki kubuhlungu kakhulu kuyena. So musa ku-eda usawoti, yes, nawe uyamkhumbula uyamfuna and into oyizwayo wenzisa ukuthi uyamkhumbula phela as umuntu wakho, kodwa basobha ukuthi amaphi amagama uzowasho ngesikhathi induku yakhe ingavumi ukusebenza kanti enziwa i-stress sasemini ne-stress semali. Yazi-ke wena izikhala eziright ukuthi ngikhuluma naye kanjani nini kuze kugcineni ngimshiye enaso le image yakhe ukuthi uyindoda. Yes, sinayo inkinga yemali kodwa akazibona ukuthi still ngisayindoda lekhaya. Dr. Kuhlale kuyintokozo ukuba nawe. Nginethemba lokuthi abalaleli ukhona bakuhlomulele kulo esikhuluma ngakho. Ikakhulukazi le yokuthi akuxoxiswane bakwethu, abantu abaxoxisane, kubanjiswane, uyabona, kubanjiswane. Ukuxoxiswane noma sekuqhuba inqola makuyothenga. Yebo. Kushe uyalayisha, sibuka ilist lezinto kufanele ngabe zikhona, siyakhumbuzana ukuthi nokuthi la ngaphandle egcekeni sekukhona izinto kufanele zithengwe. Yebo, kunjalo ozidingayo nawe. Kuyafunakala ukuthi zonke lezo zinto lezo Izimo. siyakhulunyiswana sonke lezi zinto. Hayi uthi uzwayento, uyabona nje le nkosazana ebingene la ibikhuluma indaba ukuthi ulindele ukuthi makenze uhlobo oluthile lamasemisha. Zonke lezo zinto ikhona yini? Zikhona lezo zinto, ngoba abanye abantu baqhamuka emhlabeni ehlukene, amakhaya isiqhamuka kona afana, indlela bekwenziwa ngayo izinto ngiyasoze yafana. Yona kukhona ikhaphuli la dokotela sesihamba nje uthi omunye uqhamuka endaweni yasemakhaya kanti i-background yakhe khona esemakhaya iqhamuka kwi-poverty futhi abakazi babe nefriji ekhaya. Ima ezoba nefriji la kwakhe. So makukhishwa ithiwa kayothenga igrosa, ingqondo yakhe isabambele yasethi yasekhaya engenalo ifriji, uthenga izinto ezinkulu angayithengi lezi zasefriji. Yabona, ngenxa yokuthi ingqondo yakhe ibingakabi khona kulezo zinto. Umuntu wena uvula ifriji igcwele ungamncane. Nkosi. Yabona, futhi wena ungazi ukuthi ukuba bengithi ithenga no akayithenganga igrosa, akakayijwayeli ifriji. Phansi kumtotobise kumkhombisa mase kuthengwa ngapha kulezi zasefriji kubambisana-ke akwazi ukuyibamba uzoke eyifunda-ke athuke ehlangana nabanye futhi abesifazane asebekuleli zinga leli asekulona, ngoba mhlawumbe ma efika yena kuleli zinga. Uthando lokubambisana Mshengo, and nje ngifuna ukusho nakumlaleli okhona ekhaya manje mhlawumbe nomunye ophoxekile ukuthi ngeValentine angiyitholanga into ethize.
yazi ukuthi uValentine, yazi futhi uValentine usuku lebhizinisi lokuthi lezi zitolo zembali no chocolate nabanikazi benza izimali. Wena uValentine uthando kuwena, and uthando akumele uliprove ngemali, aliprove ngemali or alifaki imali, kodwa uthando liprove ngokuthi umuntu wakho uyezwa, uyabona yini ukuthi uyamthanda, umuntu wakho uyazizwa yini ehloniphekile, umuntu wakho uyazizwa yini ukuthi uyambona izinto ezinhle azenzayo, umuntu wakho uyazizwa yini ephephile ngokothando nawe, hayi ukuthi kodwa ezizwe angathi ucinekile ngokothando nawe. So uthando luyinto eziningi, kodwa into uthando lingayona izimali. All right, so yes sithandwa zami, so khumbula ke sithandwa zami ukuthi sometimes uthando lingabonakala ngathi umuntu uyavilapha nasembhedeni kanti kunenkinga ekhona engqondweni yakhe. Okay, so mhlambe ke kulowo muntu uyazibona ukuthi mhlambe inkinga ikhona i-stress, mhlambe ukhathele, mhlambe kunezinto nje ama-pressures amanye nje ezimali njalo njalo kubudlelwane benu. Sithinteke eMedilution ukuze sikwazi ukuthi sikusize kakhulu abantu besilisa bakhala bebodwa. Kodwa sengiyazi ke mina ke sebeyangithemba, bayakwazi ukuza lapha kumina bezokhala nami esibhedlela. So ngithinteke if uyabona kunezinto ezikusindayo nakubudlelwane ukuze sikwazi ukukusiza. Inamba zasesibhedlela 072 994 75 47, all right, and ekliniki 031 765 84 75, eRichards Bay 035 760 156 and 9. Khumbula ke ngizosho futhi njengoba kuFebruary kuyinyanga yami yokuzalwa, sinezipeshali ekliniki yami, siyachatha, sikhipha inyongo, sijoyine acid, siklina amaphilisi, sivula imthambo kwinduku, inkomo siyiklina ibuye ithi manqa inkomo, konke lokho kuyi-special price nje yethu 1 point something. Yobabuza bokutshela ukuthi 1 point bani, kujwayele ukuba double leyo mali, but Loma price Monday eRichards elento eBorders Hill leso special ngomsombuluko, eRichards Bay leso special besinamhlanje kulesine, but nangolwesine olizayo futhi sobilisakhona if ukuthi ungase Richards Bay nibe nobusuku obuhle. Dokotela ube nobusuku obuhle. Ngesonto episode singa? Yes, ngesonto ngo-6 ku Dr. Nomcebo Mthembu Network na TikTok ngisuke ngikhona futhi ngisiza abantu. This time ngiyasengenza njani manje Mshengo? Sengenza itherapy yangampela, ngisiza abantu abanenkinga, hlale phansi uphathe iball pen, uphathe ipeni lakho nephepha sibhale phansi, ngikusize einkingeni zakho zengqondo, senze itherapy. Ngiyabona abasegoli nabasebaya message bathe goal, ngithe kubantu basegoli ngifona baqhudelana ukuthi angivule, ngifuna ukuvula egoli, abasho bona ukuthi eyiphi indawo ngizobona ngokuthi bathi abanye seMidrand seSoweto kuphi, ukuthi baningi bakuphi, ilapho ngizovula khona ke. Okay, sokuhle.